Siyanibingelela noma ikuphi lapho enikhona. UDr Gumgum usephinde wabuya namhlanje. Ngibuyile, abaningi abantu baye bakhulumisana nami abafika la ekhaya nabasebenzisana nathi kakhulu kwezinye izimo nesibalaphayo la ekhaya. Bathi bacela ngibasize ngoba ngeke ngibasize mase befike la ekhaya ngesimo sento ethinta umsamo, ukuthi bacela baziswe abantu ukuthi siyakwazi ukuthi la ekhaya silekelele umuntu uma efuna ukulungisa umsamo, uma efuna ukulungisa iy'dalwa zakhe kahle. Siyakwazi ukuthi simhlambululele umsamo, simlungisele izinto zakhe ukuthi zibe zinhle. Ubaluleke ngani umsamo wakho ukuthi ube muhle na? Ngoba umsamo wona obamba izinto zakho ukuthi zilunge noma zingalungi. Uma kuvaleke umsamo, zonke izinto zakho azikwazi ukuhamba kahle ngoba umsamo wakho usuke uyinto efana ne-head office yempilo yakho ngoba ziy'dalwa zakho. So-ke la ekhaya sinawo amakhambi asizayo ukuthi umsamo womuntu ukwazi ukuthi ube muhle, umsamo womuntu sikwazi ukuwugeza ahlambululeke, kusuke amathunzi amnyama avala izinto zakho ukuthi ziye phambili, kusuke nalawo mathunzi akwazi ukuthi akwenzayo kuphumelele. Njengokufuna umsebenzi, ukwazi ukuthi uma ufuna umsebenzi kuvuleke izinto zakho, uma uyokhuluma ukwazi ukuthi ukhulume kuzwakale lapho uyakhona. Izinto zakho nje ozenzayo zikwazi ukuphumelela ngomsamo nje. Umsamo uma uvalekile ungakwenzela izinto ey'ningi, ungabona ulokhu uboshwa kanti kuvala umsamo wakho, ubone izinto zakho lokhu ziba nzima, ubone ulokhu ugula kanti inkinga nje semsamo. So siyaye simsize-ke umuntu uma esefikela ekhaya, simlungisele ukuthi simhlanganise ney'dalwa zakhe, izinto zakhe zikwazi ukuvuleka, zikwazi ukuthi zisebenze kahle. Siyabonga kakhulu. Ufuna usizo la ekhaya ngalokho engasithinta enambeni yethu ethi 071 299 999. Siyacela ukuthi ezinye izinto ey'kanjalo usithumelele ku-WhatsApp ngoba kuye kube nzima ukuthi sikuphendule ku-TikTok noma ku-YouTube. Okwakho ukuthi uma ubona inamba yethu le ebhalwe phezulu ithi 071 299 999, uyakwazi ukubuza zonke izinto noma ukwazi ukufika la ekhaya sikwazi ukubambisana nawe kunoma iziphi izimo ezingaba nenkinga yomzimba wakho. Kuningi-ke nokunye esikwenzayo la ekhaya ukuthi akujule, okuthinta izimo zamabhizinisi, izimo zenhlanhla, izimo zezinto zokuphakama eziyaphezulu nangapha nangapha. Ngeke sikudalule konke efonini, kodwa kokusalayo kumele ukwazi ukuthi siyasiza ey'ntweni ey'ningi. Nawe ungathanda ukusizakala, ungasondela la ekhaya, uzosiWhatsApp-a noma usifonele, siyatholakala. Siyabonga kakhulu. We are based, i-surgery yethu isendaweni ekuthiwa iseBenoni ePartfontein, lapho esilungisa khona zonke izimo ey'thinta umuntu, nanoma yiluphi usizo luyatholakala. Siyabonga.